Sanibona bafundi, namhlanje siyaqhubeka nomsebenzi wethu senza ungwaqa F. Letter F. So uma uphimisa ungwaqa umlomo uba ngathi uyavaleka, phinde futhi ngazathi ukhipha umoya ngamazinyo. Fa, fa, fa. Unokuthi awuthathe umsindo ka F in English, like first, fall, fast. So uyaye athathe lowo msindo lowo ka F, uyaqhubeka futhi nasesizulwini wenze lowo msindo uf. Okay, ake sifunde-ke. Okay, ukubukeza ebese sikufundile. Revision. A, E, I, O, U. Ba, ba, be, bi, bo, bu. Ma, me, mi, mo, mu. Na, ne, ni, no, nu. La, le, li, lo, lu. Da, de, di, do, du. Ikona esesikufundile. Ke siqhubeleni phambili. Amagama amadala azosikhumbuza futhi ukuphimisa esesikufundile. Idamu, inunu, lala. Ake sibuke nasi isithombe. Ngabe mfundi ubona ini? What do you see in the picture? Okay, siyabona clouds, a boys, trees, cabbage, and a tortoise. Sizofunda ukuwabiza ngesiZulu amagama. Sike siqaleni-ke. Fa, fa, fa. Fe, fe, fe. Fi, fi, fi. Fo, fo, fo. Fu, fu, fu. F. Ke sibheke amagama. Fa, fa. Fi, fi. Fu, fu. Fana. Mfudu. Ifilimu. Fola. Fefe. Fofo.
ifa, ufeleba, fela, fobela, foloma. Asiphindeni futhi. Fafa, fifi, fufu, fana, ufudu, ifilimu, fola, fefe, fofo, ifa, ufeleba, fela, fobela, foloma. Okay. Ifu, amafu, clouds. Ifu, amafu, clouds. Cloud, clouds. Ifu. Fulela. They're building a roof. Fulela. Build a roof. Fola is to bend over. Fola. Ake sibheke imisho-ke manje. Sentences. Bona ufudu. Unana ufolile. Abafana babona ufudu. Abafana banamafoli. Ufudu lufuna imifino. Abafana babona ifu. Amafu mabi. Dabona imifino laba. Abafana badudula ufudu. Dudulani bafana nalu ufudu. Folani bafana nifune ufudu. Asiphindeni futhi. Let's read again. Bona ufudu. Unana ufolile. Abafana babona ufudu. Abafana banamafoli. Ufudu lufuna imifino. Abafana babona ifu. Amafu mabi. Dabona imifino laba. Abafana badudula ufudu. Dudulani bafana nalu ufudu.
Folani bafana nifune ufudu. Ngiyathemba ukuthi uyijabulele indaba yethu. Siyaqhubeka nonkamisa abanye abalandelayo. Subscribe.